Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uchaza ngokumenze walaxaza iskole umculo ophinda abe igidangoma uXolani odume ngelika uChillis ilanga. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibola khona le video. Mangoqala isijoyinele likhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Uphumele obala wacacisela abantu uChillis oke wabasematheni eqaleni konyaka ebonakala egqoka uniform kuthiwa ubuyele esikoleni. uChillis oneminyaka engu38 obenza grade 11 ebongumenzi high school enquthu uthe bamxoshile esikoleni ngoba bethi usemdala. Utheke ukhetheke ukuphuma njengoba ebahlonipha. uChillis othi washiya phansi esikole ngonyaka ka1990 wabeke eselandela izinto zomculo. Uthi ukhethe ukubuyela esikoleni kulonyaka ngoba ebebona isidingo sesikole. Ekhuluma nelinye lamaphephandaba iDaily Sun uthe ubesethenge nezinto zesikole wabuyela esikoleni kodwa uthe mayisephakathi esikoleni nezingane bezimjabulela kakhulu njengoba bezijabulela ukufunda nomuntu owaziwayo ongusaziwayo. Uthe ubesakujabulela naye ukubuyela esikoleni babeke iziphathimandla sezimtshela ukuthi makaphuma phele njengoba usemdala. Uthi ke ube esekwenza lokho njengoba ebehlonipha iziphathimandla. Uthi ke uzizwe kwesinye isikhathi ecwaseka ngalokho abebemtshela khona kodwa ke uthi ubekujabulela ukuthi abuyele esikoleni sasemini afunde kanye nezingane ngoba isikole besise eduze nasekhaya. Okhulumela ke ezemfundo eKZN umuzi Mahlambo uqinisekisile ukuthi ngempela uChillis wamiswa esikoleni njengoba bethi usemdala. Bamtshela ukuthi akahambe yozama ke ezinye indlela zokufunda kwezinye izikhungo noma afunde la okufunda khona abantu asebebadala hayi ukuthi efunde nezingane ezincane. Bafethu ke ngiyathemba ukuthi wonke umuntu obeyibuza iphendula ukuthi ngabe ugcine enze enjani uChillis ngesikole secaciselekile ke kusukela manje. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo. Ngizofisa ke ukuze ukuphala kwakho ngalo lolu daba.